Balingani, Mabhungu namatshitshi sanibonani. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Izinyembezi Zothando ohlelwe nguDBZ Ntuli. Iyiphi yona indatshana la esizoyicubungula? Yilena ethi ingcebo yezicebi nezimpofana. Isethulo sale ndatshana sethula okuthathu. Okokuqala, umlingiswa omkhulu nenkinga abhekene nayo. Lapha sithola uNkosazana Valerie Benay obhekene nenkinga yombuso ongamgculisi. Lo mbuso uyambibithekisa. Umbuso njani lona? Lo mbuso lo umkhiphe eflethini lakhe lezimpohlo wazombeka kustezikazi, kodwa kunokuba athole injabulo umuncu. Ingxenye yesibili yesethulo isizinda. Isizinda naso sithinta okuthathu. Sithinta indawo. Lapha kusemhlali, emzini oyisitezikazi omkhulu maduze nolwandle. Isizinda sithinta isikhathi, okuyisikhathi samanje. Kunamaflethi, kunezitezikazi. Abantu besifazane banelungelo lokuhlala bodwa. Bahlala emaflethini abizwa ngokuthiwa awezimpohlo. Kunemibhede, kunabasebenzi, kunemishini yesimanje, kunamahhotela. Ingxenye yesithathu yesizinda ibizwa ngokuthiwa isimo senhlalo. Lapha kukhulunywa ngesimo sabalingiswa. Sinjani-ke? Singaphinde sithi kukhulunywa ngobudlelwano babalingiswa nabanye. Ukuphendula umbuzo engiwubuzile ekuqaleni, isimo senhlalo asisihle. Kwazise uyakhala uValerie unomzwangedwa. Ingxenye yesithathu yesethulo isisusa sodweshu. Umnumzane McCall, uDave, okunguyena mnikazi walo muzi oyisitezikazi, akanaso isikhathi samuntu. Unomcebo ngakwezezimali, kodwa uchakile ngasemndenini. Akanangane, akanankosikazi. Ngakho-ke uyabalisa uNkosazana Benay uValerie ngoba uhlala ehlane. Balingani bami nani bafundi, kuyacaca la ukuthi sikhuluma ngesakhiwo. Lokhu ngesiNgisi okwaziwa ngokuthiwa phecelezi is the plot. Ingxenye yesibili yeplot ibizwa ngokuthiwa umzimba. Umzimba nawo wehluka kathathu. Kunokubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Ake siboneke. Lubhebhetheka uma kwenzenjani udweshu? Lubhebhetheka ngenkathi uValerie engazazi ukuthi unayiphi imizwa ngalo mnumzane McCall onguDave. Akazi noma uyamthanda noma uyamdabukela. Isixakaxaka. uValerie ugqilazwa ilungelo anikezwa lona ukuba abuse kulowo mbuso wakhe. Kukodwa vo angeke anikezwa kona. uValerie uqhathanisa indawo akuyona kanye nensimu yase-Edeni. Umbhali akasixoxelanga ngensimu yase-Edeni, kodwa akekho ongazi owahamba i-Sunday school ukuthi kwakuhlala u-Adam no-Eva bebusa, bedla noma yini abayithandayo ngaphandle komuthi owawuphakathi nendawo nensimu, bebangavumelekile.
Yingakho-ke noValerie athi, nginikeziwe umbuso kodwa kukhona engingavumelekile kukona. Yikuphi-ke lokho? UMnumzane McCall wathi uValerie angalokothi acabangele ngasekumthandeni. Ukhathazekile uNkosazana Benay umangazwa ukuthi uDave uthini ngelakhe ilungelo lokuthanda yena belu uDave. NgokukaValerie, ungahlala kanjani ungamthandi umuntu okunakekela ngaleya ndlela? Balingani bami nani bafundi, la angixoxi indaba. Uma ufuna ukwazi ukuthi ubenakekelwa kanjani, hamba uyofunda embhalweni wobuciko. UValerie ubehlala mahhala kuStezikazi, ebhema ugwayi awuthandayo, ephuza ubhiya awuthandayo, engalambi, engomi. Kubukwa ikhasethi. Kulelo khasethi kunabo bobabili oDave noValerie bafanelene. Acwebe izinyembezi uValerie. Uthando lwabo alucaci, aluqondakali. Noma uthando lwangempela noma uthando nje lwakhe ethanda isilomo esasimdonsela abathengi ebar elibizwa ngaye uValerie. Lapha emzimbeni, umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva esivezela isigameko esadlula. Sithinta ukwazana kwabo. Sitshelwa ukuthi baqala nini ukwazana. uValerie waqala ukuvakashela ibar that was owned by Dave McCall eminyakeni eyishumi eyedlule. Ubehlala etafuleni elalibizwa ngaye kuthiwa itafula likaValerie. Ubehlala nsuku zonke kusihlwa, ngemiqibelo kuvele kube i-photo finish, ahlale usuku lonke. Balingani bami nani bafundi, I am smiling because I don't know what a photo finish is. But my grandmother used to say that, and I guess all people, and because I am old, I am allowed to use the concept. Yini okuvezwa yilelisu elisetshenziswe umbhali lokujeqeza emuva. Leli lisu liveza izinkinga ezilandelayo. Okokuqala, uDave ubemthathisa okomuntu ongenangqondo uValerie. Ubani nje ongayohlala ebar nsuku zonke bese kuthi ngomgqibelo ahlale usuku lonke. Okwesibili, uDave ubemthathisa okomuntu oweswele angakwenza. Okwesithathu, kungenzeka ukuthi ngasese ubembiza ngempukane yasebar. Umbhali uphinde aveze ukuthi nanoma uValerie wayecabanga kanjalo, ezinyangeni ezintathu ezedlule, uDave wazehlisa, wahlala etafuleni likaValerie baxoxa. Kwatholakala ukuthini-ke kuleyo ngxoxo yabo? Kwatholakala ukuthi uValerie wayezogcina ukuza ebar ngoba uxoshwa ububha. Umqhashi wakhe uwile wadliwa konke. Imali yakhe yempenshini abekade eyitholile uValerie iphelele ezikweletini. Uxoshiwe eflethini. Kule minyaka eyi-10 noma eyishumi eyedlule ubezama induduzo yomphefumulo ngokuthi eze la ebar nsuku zonke ntambama, ngemgqibelo ahlale usuku lonke, kodwa leyo nduduzo akayitholanga. Balingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi
Isu lokujeqeza emuva liyingxenye yezinkinga, ngakho-ke liyingxenye yesiqakaqaka ngoba lisivezela izinkinga uValerie ahlangabezana nazo noma izinkinga ezisengqondweni yakhe uma ecabanga ukuthi uDave umthatha njengomuntu onjani. Usezacile uValerie, uzaciswa umsebenzi wokubusa, uyakhala. UDave wamthengela iwayini, ubhiya kanye nosikilidi weminyaka 5 wawugcwalisa endlini. Washwabana uValerie. Ushwabaniswa yini? Yingoba uDave wathatha lesi sinqumo sokuthenga zonke lezi zinto engambuzanga. Okunye okukhathaza uValerie ukuthi isibalo sotshwala kanye nosikilidi osemzimbeni wakhe singaphezu kwalokho akubonayo noma lokho okuphambi kwamehlo akhe. UDave uphinde asho ukuthi uValerie usebheme okungaphezu kwentaba iKilimanjaro. Uyakhala uValerie, ubuka i-album, ubona abazali bakhe bomile bawugodo, badlula emhlabeni bengeneme. Uyadlula ubuka isithombe sesoka lakhe elazibulala, lalibukeka lidangele esithombeni. Akasadli uValerie, ulindele uDave. Kuphele izinsuku ezintathu elindile. Inkumbulo yomndeni wakhe imbhokele. Uqamela i-album. Uthanda uMcCall uDave, uyamkhumbula kodwa akazi ukuthi womtholaphi. Nokho-ke afike uDave umnumzane uMcCall. Abavumelani noValerie. Omunye uya le, omunye aye le. uDave uchaza ukuthi ujahile, unezidingo ezimmele, akazimisele ukushada kule minyaka enga20 ezayo. uValerie uyachaza ukuthi ukhaliswa ukuthi naye wayefana noDave. uValerie ubona sengathi ushayiwe ngesishayo noma impindiso ngoba naye ubefana nse enganaso isikhathi sabantu abamthandayo, enganasikhathi sabazali bakhe, enganasikhathi sesoka lakhe. Impindiso-ke isekutheni naye usethanda umuntu ongamthandi, unesikhathi somuntu onganasikhathi sakhe. Balingani bami nani bafundi, siyaphela lapha isixakaxaka. Sizokhuluma ngovuthondaba. Ifika nini-ke indaba esicongweni lapho kutholakala khona isixazululo, umlingiswa omkhulu aphume aphele nje ezinkingeni. uDave uhlehlisa uhambo lwakhe, uyaxolisa kakhulu kulabo ebekade kufanele ahlangane nabo. Usethi kuValerie, senze njani manje Valerie? Phela lokho kusho ukuthi usenesikhathi sikaValerie, kusho ukuthi sebayathandana. Isiphetho okuyingxenye yokugcina yesakhiwo. Umbhali uphetha ngoPaula Vuthondaba. uDave noValerie sebeyizithandani. Umbhali uphetha ngeNgwijikhwebu. Mina njengomfundi angicabanganga, ngizisho mina, angazi-ke wena, angicabanganga ukuthi laba bobabili kungenzeka bathandane ngoba bayefana. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, nisale kahle.